Ashayeleni uJehova izandla. Hallelujah. We may be seated in the presence of the Lord. Allow me to greet the Father, the Son and the Holy Spirit in the wonderful name of our Lord Jesus. Ashayeleni ubuthathu bezulu izandla. Ngibingelela abafundisi bonke abakhona esikhathini sanamhlanje, namhlanje kuseni. Hallelujah. Obaba, omama, intombi, insizwa, sishaya izandla. Abavakashi bethu sibashayela izandla. Allow me not forgetting the viewers at home. Ake sibashayeleni izandla ngegama lika Jesu Christ. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, sifikile. I know namhlanje ngiyawezwa amaphimbo aphakeme. Hallelujah. Kusho khona ukuthi yabona ngendlela besijwayele i-keyboard ngakhona. Sekunzima ukuthi sehle manje njengoba isathulile. Iyothi mayibuya i-keyboard, hayi ukuthi sesijwayele amaphimbo. Hallelujah. Let's give God a big hand of praise. Hallelujah. I know ngizwile nengoma iphumile, umhlabelelo uphumile ngapha. Hallelujah. Nangapha iphumile. Hawu. Ake shayeleni uJehova izandla. Hallelujah. Tell your neighbor, say, "Neighbor, you are more than welcome in this place." Hallelujah. Siyezwini lenkosi, praise and worship team. Ngisacela nje umuqu owodwa phakathi kwethu sinenceku yenkosi ozosifundisa namhlanje. Bazalwani, asifundise kuya ngokuholwa umoya. Hallelujah. Glory to Jesus. Aseza ngaphambili, praise and worship team. Endleleni yokuya. Ungesabi. Endleleni yokuya. Ungesabi, nginawe. Endleleni yonke. Ungesabi, nginawe. Endleleni yonke ya. Ungesabi, nginawe. Endleleni yonke. Ngesabi. Ungesabi, nginawe. Endleleni yonke ya. Ngesabi. Ungesabi, nginawe. Endleleni yonke ya. Singahlala phansi. Angithathe lelithuba ngibingelele wonke umuntu okhona endlini ngebizo lika Jesu Christ inkosi. Amen. Sibingelela kubaba umfundisi umpostoli uMasilela, isifundisi sonke, obaba nabomama, abantwana abancane ngoJesu Christ inkosi umsindisi. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu osigcinile kuze kube namhlanje. Amen. Sigcinwe ngomusa wakhe. Uyalizwa naliculo lithi "Ungesabi, nginawe". Kusho uNkulunkulu ngempilo yakho uthi "Ungesabi, nginawe". Amen. Like us to go to the book of Acts chapter 10 verse 38 and the book of John, the Gospel of John chapter 8 from verse 12 to 29. Amen. We are reading these two scriptures under the topic that says the second coming of Jesus. I want to speak of Jesus, the hope of righteousness. Amen. Under the subject of the second coming, want to speak of the subject that says Jesus, the hope of righteousness. Amen. Ngelimi lami ifundeka ngalendlela, Acts, Izenzo 10 verse 38: how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit, with power, who went about doing good and healing all who were oppressed by devils, for God was with him. Emphasize, say, "God was with him." NgesiZulu. Amen. UNkulunkulu wamgcoba uJesu waseNazaretha ngomoya ongcwele nangamandla, owahamba enza umusa, ephulukisa bonke ababesemandleni kaSathane. Ephulukisa bonke bebasemandleni kabani, bangcwele? KaSathane. Akaphulusanga abanye, kodwa uphulukise bani? Bonke. Bonke. Ngokuba uNkulunkulu wayenaye. Yebo, ngokuba uNkulunkulu wayenaye. Ngithanda sigijimele kule ncwadi kaJohn 8. Ngizoyifunda ngesiNgisi, bese mama wakho ngicela usivalele ngesiZulu. Amen. Then spake Jesus again unto them, saying, "I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but shall have light of life. He that follows me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. The Pharisees therefore said unto him, Thou bearest record of thyself, thy record is not true. Jesus answered and said unto them, Though I bear record of myself, yet my record is true, for I know whence I come and whither I go. But ye cannot tell whence I come and whither I go. Ye judge after the flesh." Say, "Judge after the flesh." I judge no man. And yet, if I judge, my judgment is true, for I am not alone." I want you to emphasize from verse 16, "For I am not alone. But I and the Father that has sent me. And it is also written in the law that the testimony of two is true. I am one that bears witness of myself, and the Father that sent me bears witness of me. Then said unto him, Where is thy Father? Jesus answered, Ye neither know me nor my Father. If ye had known me, you should have known my Father also." Verse 20. These words spake Jesus in the treasury as he taught in the temple, and no man laid hands on him, for the hour was not yet come. Then Jesus said again unto them, I go my way, and ye shall seek me, and ye shall die in your sins. Whither I go, ye cannot come. Then said the Jews, Will he kill himself? Because he said, Whither I go, ye shall not come. And he said unto them, Ye are from beneath, and I am from above. Ye are of this world, I am not of this world. I said therefore unto you, that ye shall die in your sins, for ye believe not that I am he. Ye shall die in your sins. Then they said unto him, Who art thou? And Jesus said to them, Even the same that I said unto you from the beginning. I have many things to say and to judge of you, but he that sent me is true. I speak to the world those which I have heard of him. They understood not that he spake to them of the Father. Then Jesus said unto them, When ye have lifted up the Son of Man, ye shall know that I am he, and that I do nothing of myself, but as my Father has taught me, I speak these things. And, this is verse 29, he has sent me with me. And the Father has not left me alone, for I do always those things that pleases him. Amen. NgesiZulu mangwa. From verse 12. Ngakho uJesu waphinda wakhuluma kubo wathi, "Mina ngingukukhanya kwezwe. Ongilandelayo kasoze ahamba ebumnyameni, kodwa woba nokukhanya kokuphila." Khona bathi kuye abaFarisi, "Uyazifakazela wena, ubufakazi bakho ubuqinisile." uJesu waphendula wathi kubo, "Noma ngizifakazela mina, ubufakazi bami buqinisile, ngokuba ngiyazi ukuthi ngavela nokuthi ngiyaphi, ngavelaphi nokuthi ngiyaphi. Kepha nina anazi ukuthi ngivelaphi nokuthi ngiyaphi. Nina nahlulela ngokwenyama, Nina nahlulela ngokwenyama, kepha mina angahluleli muntu. Kepha mina ngahluleli muntu. Nakuba ngahlulela, ukwahlulela kwami kungokuqinisileyo, ngokuba ngingengedwa, kodwa yimina nongithumileyo. Yebo, kulotshiwe nasemthethweni wakini ukuthi ubufakazi babantu ababili bungobuqinisileyo. Ngithanda nakathi emthethweni wakini, in your testimony. Amen. Yes, qhubeka ma. Mina ngingozifakazelayo, noBaba ongithumileyo ufakaza ngami. Amen. Base bethi kuye, "Uphi uyihlo na?" UJesu waphendula ngokuthi, "Anazi nami nababa. Uma beningazi mina, nganimazi noBaba." Kodwa lawo mazwi wawakhuluma ngasemphongolweni weminikelo efundisa ethempelini. Akubangakho ombambayo, ngokuba isikhathi sakhe Besingakafiki. sasingakafiki. Amen. Khona uJesu waphinda wathi kubo, "Ngiyamuka mina, niyakungifuna, Ey. nifele ezonweni zenu. Lapho ngiyakhona mina, ningeze nina." Base bethi abaJuda, "Imbala uza kuzibulala yini lokhu imbala uza kuzibulala yini uma ethi lokhu, ethi, 'Lapho ngiyakhona mina, ningeze nina na?'" Wathi kubo, "Nina ningabaphansi, mina ngingowaphezulu." Nina nibangabaphansi, mina ngingowaphezulu. Yes. Ningabalaleli bezwe, ningabalalelizwe, mina angingowalelizwe. Ngakho ke ngathi kini, niza kufela ezonweni zenu, ngokuba uma ningakholwa ukuthi nginguye, niza kufela ezonweni zenu. Na indaba ebalulekile ngifuna nawe uyibambe, uyi-highlight eBhayibhelini lakho. Uthi niyokufela ezonweni zenu ngokuba anikholwanga ukuthi nginguye. Kusho ukuthi okholwayo ukuthi nguye akafeli ezonweni. Ya, kodwa ongakholwa uyafela ezonweni. Kusho ukuthi isono kahle kahle asinamandla ukukubamba, kodwa sinamandla uma ungakholwa. Lento yenza ukuthi isono sibe namandla nokuthi uNkulunkulu indlebe zakhe zivaleke uma uthandaza ukuthi awukholwanga nguye. Praise the Lord. Verse 25. Base bethi kuye, "Wena ungubani na?" Wathi kubo uJesu, "Lokho enganitshela khona kwasekuqaleni. Nginezinto eziningi enginokuzikhuluma nokwahlulela ngani, kepha ongithumileyo uqinisile, nami engakuzwa kuye ngikukhuluma ezweni." Kabazanga ukuthi ukhuluma kubo ngoYise. Wayesethi uJesu, "Nxa seniyiphakamisile iNdodana yoMuntu, khona ke nizakwazi ukuthi nginguye nokuthi angenzi lutho ngokwami, Angenzi lutho ngokwami. Yebo. Kodwa ngikhuluma lokhu njengokuba uBaba engifundisile." 29 Ongithumileyo unami. Kangishiyanga ngedwa. Kangishiyanga Kodwa ngedwa. ngenza njalo okuthandeka kuye. Father, bless the reading of your word in the mighty name of Jesus Christ, the Lord who's coming. Amen. Ngiyafuna nje ukuthi ngihlanganise amavesi lamabili, incwadi kaZenzo 10:38 nalendima esiceja kuyifunda enengana. Hallelujah. Ukuze sibe nokuqonda ngaphansi kwalehloko esikhuluma ngokuthi uJesu ithemba lokulunga. Amen. Now bazalwane, uma mhlawumbe bekuyisimo mhlawumbe sihlukile, bengizosho kuwe kuleli culo system elithi "Jesus is coming again. Jesus can come at any moment, and when he comes, will he find you ready?" Hallelujah. Bawangivumela kancane nje mhlawumbe ngisabembe iattention yakho phambi kokuba ngiye phambili. Zikhona izinto kumele uziqonde ngokukholwa, ukuthi kukhona izinto eziyisisekelo neziqiniso ezenza ukukholwa komuntu kuba kuphile, ukukholwa kungahlali nje kuphela engqondweni. There are fundamental truths of faith. Hallelujah. Phambi kokuba sifike kuJesu, ngifuna ukuthi engqondweni yakho kuhlale lento ukuthi neBhayibheli lakho, uma ungathi wangalibamba, walibamba njengencwadi, kula ukukholwa kwakho kungaqali kusebenze khona. Hayi, ngisiphinde lento engizoyisho. IBhayibheli lakho, uma ungali-approacha njenge textbook oyithola esikolweni, angeke ukukholwa kwakho kuphile, ngoba kokuqala isivumo kumele usazi ukuthi iBhayibheli imibhalo ephefumulelwe ngumoya wengcwele eze ngoNkulunkulu. Haleluya. Uthi uPaul makatshela uTimothy encwadini yesibili, chapter 3, uthi kuye, "Chubeka ngalezi zinto wazifunda, Timothy, uma uqhubeka ngazo lezi zinto lezo, ngoba wazi ukuthi imibhalo ngiyo ekuhlakaniphisayo ensindisweni." Right? It's from verse 14 to verse 16. Uthi qhubeka ngalezi zinto owazifunda, ngoba imibhalo, scriptures make you wise unto salvation. Imibhalo iyakuhlakaniphisa. Now imibhalo, uma singayi-approacha ngokukholwa ukuthi the scriptures, the Bible is inspired by God, that is when faith becomes right. If you can check here, the verse that is written here, it says in the book of Romans, faith comes by hearing and hearing and hearing the word of God. Now isibelethiso, the midwife of faith, is hearing the word of God. Ukuthi ukukholwa kwakho kuze kuphile ezingeni lela obona abanye abakholwayo baphila ngalo izinga lokukholwa, ukuthi balalela izwi likaNkuluNkulu, balilalela futhi balivumela liphile kibo. Now he also goes again to say, because all scriptures are given and inspired by God, in verse 16 of 2 Timothy. With all scriptures are given and are inspired by God. Now, uPetru ku chapter 2, incwadini kaPetru chapter 2, no, chapter 1, incwadi yesibili kaPetru chapter 2, chapter 1 verse 20, uthi ayikho imibhalo yeziprofeto eyeza ngentando yabantu. Ayikho imibhalo yeyiprofeto eyeza ngokwentando yabantu. Ngamagama, ngaleso sikhathi akekho uPastor G wasukuma ukuthi uNkulunkulu uthi ngoba athandile, but he was pushed by God, number 1. So the word that we have today in the Bible is what God has pushed one man to speak and another man in that region to speak, because he had an urgent message that is eternal. Say "eternal." Now eternal kusho ukuthi khuluma ngengunaphakade, umlayezo owakhulunywa 2000 years ago, namhlanje usakhulunywa and usasekhona ukuthi ube relevant enhlizweni nasemphefumulweni womuntu, ngoba akusiyinto yentando yabantu, kuyintando kabani? KaNkuluNkulu. Umlayezo kaNkuluNkulu sesenguwo lo ofanayo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Ake ngibuye ke. Now we have to also remember ukuthi uma sivuma lo esimlindile, singeke siphelele ekumvumeni singavuma ukuthi wavuka. Yeah. The resurrection, his resurrection, we must also believe that as a fundamental statement of truth, ukuthi wavuka, hayi ngokokuvuka ngokwengqondo metaphorically, but ngokomzimba wakhe opheleleyo owalinyazwa emnqamlezweni wavuka. Right. So ukuvuma ukuthi wavuka, ngamagama sinokuba nolwazi lokuthi silinde. If we can confess and if we can believe that he was resurrected, we are able to wait for him. But the waiting is not the waiting yokuhlala nje elayinini yokujamela ibhasi onganasiqiniseko ukuthi siyeza, udriver uyigibelile. Yeah? Yeah, the waiting akufani nokuthi itekisi mhlawumbe ngisisho ukuthi ayahamba ngoba eMhluzi bastrikile, indlela zonke zivaliwe. Akusiloko kulinda. The waiting is certain. The waiting is certain. Lithi ingelozi elingabhalwanga igama lakhe, anginasiqiniseko, ngeke ngithi nguGabriel, uthi, "Madoda aseGalile, why nikhathazeka? Why are you worried? Ngoba lo wanyuka usabuya manje, uzokwehla ngendlela lambona anyuka ngayo. Ngizothi kwibandla lo elimlindile wanyuka uyeza ngendlela yehla ngayo." You must not worry. You must not live a life troubled, thinking ukuthi mhlambe lento esiyenzako ukusiqhuba isikhathi, ukuthi umnyaka uhambe, siphusha isikhathi. No, silinde what is certain. He resurrected and is coming. Now also we must also confess and believe his lordship, ubukhosi bakhe, ukuthi njengebandla asikhulumi enye into kodwa sikhuluma uKristu uJesu owafa ngenxa yephambeko zethu, wavuka futhi ngomusa kaNkuluNkulu. Lokho kuyasisiza ukuthi uma silibandla ngeke siduke, ngoba siyokwazi ukuthi imibhalo ngiyo esifundisayo indlela yokumkhonza uNkulunkulu ngokufaneleyo. Ze ukuthi ngikhulume ke le ngokukhululeka ukuthi ihlobo sami, noma ungahamba wavakasha kwenye indawo, ngoba kuse Witbank or kukuphi, wangena kwinhlangano yabantu abathi bayakholwa, bayakhonza, if they don't confess the lordship of Christ but the lordship of a man, you are in trouble. The scriptures are always guiding us and the scriptures are always aligning us. Now ngicela ukuthi ubuye kancane. Akusho ukuthi uma sithi ubukhosi ngebakaNkuluNkulu, we do not honor those who are our fathers and mothers in faith. Ngiyilungise ke le. Cela ukuyilungisa. Cela ukuyilungisa. Bangcwele, uma noma singathanda senza noma konke, the honoring part, it is practiced by us believers not to give a man ubukhosi ngathi nguNkulunkulu, simnike nesitulo. Kodwa the honoring is helping us njengomntwana osingaphansi kwephahla lomzali. Uma ungumntwana ngaphansi kophahla lomzali, when you are going through a phase yokuqeda esikoleni, ufuna umsebenzi, you do not know ukuthi there are automatic tears coming from your parent. Now when there are automatic tears, these are not tears of pain. Umzali uthi, "Ngimi loyo, sengimkhulisile lo, sekanje manje." Ngiyazwakala? Now in the honoring part, we are able to see ukuthi uPastor G sekafike kuyesigaba sokwazi ukuthi noma sengithi ngizimele, kodwa khona umusa weyifundiso wangakha ukuthi ngibe yilento engingiyo. And lento, uma umzali akwazi ukuthi wena uma uphuma uthola umsebenzi, athi, "UNkulunkulu akubusise, uthenge leyo mpuphana uyithengile," umzali loyo uma khuluma lawo magama aba yisakhela sokuthi noma ngafika noma muphi umthakathi awanamandla okusebenza, ngoba it is not the hands of a man of God, but your parents spoke a blessing. Yeah, let me just say this. Now, if your parent at home can speak a blessing that can hinder witchcraft, how about the parent in the Lord? He can hinder things that might suffocate you life spiritually. He can hinder. It is not his power, but by the will of the Holy Spirit. He stands before you not because he wants his own to be elevated, but he wants to see you progressing spiritually. You must progress spiritually as a child of God. You must not stay stagnant being in this place. Soloko wahlala kuleyo ndawo, kodwa izulu livulekile, line ammunition yonke efuna wena ukuthi uzi access, ungene kiyo ngokukholwa. Ithi ngokukholwa makhe. Izinto azenzeki nje ngoba ukukholwa kwethu siyakungabaza. And once faith starts to have doubt, that faith is no longer powerful. Because once you have doubt in you, you have reduced the word to null and void. Wehlise izwi likaNkulunkulu lo owadala izwe nezulu lonke. Welihlise ngathi kukhuluma umuntu omngani wakho. Ngoba ukukholwa ukuthi ngincanca namkha ngithola i-nutrition from the word of God himself, the master of the whole universe. Now once you reduce, waba nokungabaza, that's where the challenge begins. And that's where even other demons have access to come in through, in, out. Ngichaza. Mina ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu lento ayenza ngoJobe akayiphindi ayenze ngebandla. Kodwa uJesu ukhuluma amanye amagama kumele siwaqaphele, uthi ngibashiya ezweni, and ezweni khona ozobhekana nabo abe against nabo. Yibona? No, ngamagama bekusenokwenzeka ukuthi uJesu Kristu ngamandla wonke anawo akhambe nabo Petro. Ningizweni bazalwane. Abantu betheology bazolwa nami ke manje. Ngithi bekusenokwenzeka ukuthi uJesu masaqeda ukuvuka akhambe nabo aboPetro, anyuke nabo. Kodwa inkinga ebakhona ukuthi kumele kube khona ubufakazi obuya ezizweni zonke. Now anguNkulunkulu, uma angavela anguNkulunkulu, lelo lizwe automatically liyokhothama kuye without choice. Kanti uJesu is not an oppressor. Yeah, uJesu is not like Hitler. UHitler phela bekagandelela, ne-apartheid beyifosta ukuthi uyathobela lo mthetho. I'm sorry ukuvusa amanxeba, ngiyazi nama-record amadompasi abanye. Ningangibethi. I'm sorry. Now, remember ukuthi once you force rule, there is no response of appreciation kulo mfostile. Uyangizwa? Ngoba ngamagama uyasurrender ngoba azi ukuthi akanamandla, but enhlizweni yakhe you are building rebellion ukuthi akuvukele ngelinye ilanga. That is why yonke imibuso yabo Kesari, yabo bonke abo Napoleon, yabo bonke imibuso ungayibiza ngamagama namagama, nale apartheid, yonke imibuso nalo esikiyo wedemocracy, once waqala washifta kwintando yabantu, nalo esikiwo manje, ngicela ningizwe ngoba ngeke ngisayiphinda lento, nalo mbuso lo esiwuvotelayo, once waqala nawo wasuka ekwenzeni entandweni yabantu ejabulisa wonke umuntu, kwenzeka ukuthi nawo uwe. Nothing is eternal besides God. So uJesu Kristu azange afuna ukuthi nakasuka la eJerusalema aziveze kumaGriki anguNkulunkulu ambethe ahlulile ukufa. Wafuna ukuthi afike ngobufakazi ukuze ofakazayo uPetru, bese ubaba Mahoro makavuma, ubaba Mahoro uvuma uthando lukaJesu ngaye. It's him accepting a proposal. That is why the gospel is pushed by love, not anything else. The gospel is pushed by love. Ngingimi nje ngithi ngiyofakaza, ngitshela umuntu ngoJesu Kristu, uma uthando nginganalo ngeke angizwe lo muntu, ngoba uyodebate nami angitshele ngenkolo yakhe naye. But uma endlebeni zakhe kufika umlayezo onothando ekutheni ukuthi noma adebate, ungafuni ukulwa idebate uyinqobe, umyeke umuntu ayinqobe impi yakhe ukuthi mina ngikholwa kulento lena, kodwa you have dropped the seed of love, the love. Now once we have agreed now that he is the Lord, once we have confessed that he is the Lord, we are coming now to this thing that he is coming indeed, and we sithola all the embodiments esizidingayo ekutheni ukuthi uKristu uma ebuya uyothola abantu abanjani. Ngoba wokuqala into yakhe ihamba ngothando, okokuqala into yakhe ihamba ngokulinda, okokuqala into yakhe ihamba ngokukholwa. Uma lezo zinto uzifake ebhodweni elilodwa, wakhe a saint. I repeat that. The title saint did not come about ukuthi mhlawumbe umuntu agcoke ingubo abe ngupope or abe a cardinal or abe a deacon or something. The saint came because lo muntu loyo wa exercise konke okusekholweni ngothando. Lo muntu loyo waba namandla wokuphika izwe uma limchallenge. UJona uthi asePatmos so bamsusile amehlo, wabona uNkulunkulu ngothando, zangabona amanxeba akhe. Uthi ngambona loyo ogcwele inkazimulo, ngoba awukwazi ukumbona uma unganathando. UStefan bamkhanda ngamatshe, sebaqedile ukuthi manje your judgment is this. USaul ngaleso sikhathi, elimazi ngoPaul, beka part of the group abhekile, wathi uStefan kunokuthi abone abo Paul, abone abantu abambulalayo, uthi ngabheka phezulu ngambona amile ngasesandleni sokudla sikaNkulunkulu. It is the first time we see in the Bible uJesu kuthiwa umile, ngoba on all records after ukufa kwakhe uhlezi, kodwa uthi uma ngimbona ngikhandwa ngamanje, ngambona amile, meaning I am ready to act for you, say something to me. You will never find Jesus after his death standing in heaven. But the Bible says uStefan makakhandwa ngamatshe, uthi wambona emile. And lento kuyisivumo sikaJesu, ngoba amagama uJesu uzama ukuthini? Uthi uJesu, "I am a witness of Stefan that he is a saint indeed, because when he is oppressed, when he is challenged by life, he does not speak the same language of the world. He speaks my language of heaven. Forgive." Ay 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 ay. Ngoba lo ohlobo lomuntu ozothwazi mina ngokukholwa kumele achanele nelimi lakhe, alazi ukuthi ligcwele uthando, nabantu abamthakathayo noma azi ukuthi lo uyangithakatha, lo waphula umshado kamama nomaba, lo watshontsha ubani, lo owaziyo uthando lwami akakhulumi njengezwe. It doesn't. Kodwa ubheka phezulu, lithi iBhayibheli kodwa amahubo, abathemba la kuye babheka phezulu, ubuso babo bayakhanya, basoze bajaba, ngoba babheka kulo bakhazimulisayo. Bangcwele, angifuni umuntu othanda ukuthi akhazimuliswe ngabantu. Vuma uNkulunkulu akhazimulise esimeni sakho. And then that we know that our waiting is sure because we are doing what he has done. Ngihlule ile verse elingitshelayo ukuthi ngenkathi sebafake nomkhonto baba Mahoro kuye emnqamlezweni, wayenamandla wokucommanda 10,000 angels. Yeah, le verse lelo liyathusa bangcwele, lingathathi normal, ngoba ngokwazi kwami ngokweBhayibheli ingelozi elilodwa liyakwazi ukubhubhisa izwe. Elilodwa ingelozi lempi kaNkulunkulu liyakwazi ukubhubhisa izwe lonke. uJoshua ngenkathi azolwa nawo ama-Amalek, angena before azongena eJordan, uthi ubona umuntu oyisimo sikaNkulunkulu umile phambi kwakhe, waziphonsa kuye, waguqa, wambuza ukuthi ingabe unathi na or umelane nathi? Wathi angikho phakathi kwalokho kokubili, ngoba lento engize ngayo kuyintando kaNkulunkulu, akusingokwentando kokufuna kwakho. Imithandazo yami ngicabanga ukuthi eminye njengoba ingaphenduleki nje kungoba ngithandaze ngokwentando. Ngoba sometimes you have limited yourself, sometimes you have allowed uthando lukaNkulunkulu libe nama limits empilweni yakho, ngoba ufune izinto zenzeke ngokwendlela wena ofuna ngayo, kanti sometimes intando kaNkulunkulu ikuphushela la okumele ubone inkazimulo yakhe, kodwa la ungathandi wena kula ubaleke khona. Mina ngifuna ukuyisho le, ngikhumbuza iFacebook, kune post engiposte 7 years ago ethi akusibo bonke abawako ngoba bangibo Samson, abanye ngibojona. Ngiyayiphinda lento, ngifuna ukuthi ngizwe kahle. uSamson wawa ngoba amen, kodwa uJona uwishe ukuthi waba novalo, wasuka entandweni kaSimakade yezwi. Nkosi yami, waba nesikhathi la khona aba yisigqila senhlanzi. Cabanga inhlanzi igqilaze ubanjwe ngiyo ngoba usuke ezwini. Ngoba sometimes ne what is an end, unothuthwane naye uza kuthusa negundwane, ngoba uyisigqila, kukholwa kusekho. Ba re Masotho marubishi, utlwe motho a llisa moruti, ke utlwa lerubishi le a lla mo dimantlo. Man of God, there are doves crying in the midnight hour. There's a cat crying, man of God. No, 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 no. Ukukholwa kwakho kumele kukufikise esigabeni la khona, man of God or no man of God, you stand and say, "In the name of Jesus, I don't know what device, I don't know what instrument, I don't know your source, but if your assignment it is to bewitch my house, in the name of Jesus, you are cast out. You are cast out." It is an ability to stand with Christ when you have no one else and you have nowhere to go. You have nowhere to go. Lento ngiyibona ngeCovid ukuthi sekunzima ke manje. Ya, kunesikhathi la bengifuna ukuthi umpostoli ngathi angafika ngangibekisa, ngithi mana ngathi seyifikile phela, ngiyabona abantu bayasaphalala ngapha nangapha, kodwa ngabona ukuthi manje sekumele kubiza ukukholwa, ukholwe nguye uthi lo uqalile umsebenzi uzowufeza, uzowufeza. Ngiyakwethembisa sihlobo sami, uma ungafika kuleli zinga, what Christ and nothing else, you are going to see a change in your life. And I declare this and I prophesy this in faith ukuthi once Jesus becomes that element of belief in your life, holy, so even your prayers change, even your prayers change. Nendlela othandaza ngayo iyaqhaqa manje, iba yibulldozer, iyakekebula, isusa izibopho obongaziboni zeminyaka ezingasizakho nezomndeni, ngoba uqale manje wa exercise into enyefulisa uSathane ukuthi ukholwa nguye yena yedwa. Buya hlobo sami, buya hlobo sami. Now kule ncwadi kaJohn, that same book of chapter 8, uma ungafunda kahle, ngiyece amavesi wokuqala ayi11. Lama verse wokuqala, mamnisi, kula sibona uJesu aconfronta isystem ye corruption ebandleni elisebenzisa imibhalo ekupunisheni abantu. Ithi makhi imibhalo iyasetshenziswa ukupunisha abantu. Iphinde ithi makhi imibhalo iyasetshenziswa ukuphanyisa abantu. Ubona abantu abanye basaba nokuze enkonzweni nje ngoba bayasaba ukuthi imibhalo iyasetshenziswa ukupunisha abantu. Now lithi baletha owesifazane obekaphinga. Ukuphinga ngeke ukwenze wedwa. Mhlambe ngibuye mhlambe umunye sangicole, angeke uphinge wedwa, khona lo bekaphinga naye. Kodwa isystem yaseJudea ngaleso sikhathi, umuntu wesifazane bekagandeleleka. I'm not a feminist, ngicela ungizwe kahle, ngiyashumela njengomuntu kaNkulunkulu. Kodwa lithi iBhayibheli lami walethwa umuntu wesifazane yena yedwa, samthole ephinga. Mara nangithi ngiyabala 1 plus 1, ukuphinga kudinga abantu ababili. Kodwa lo munye wafihlwa, kwafihlwa isithunzi sakhe. Ngiyacabanga ukuthi lo bekafihlwa vele mi-Israyeli ngempela, mFarasai, futhi wathola umusa ngoba usesikhundleni. Yeah, ngoba nesystem namhlanje yomusa uyayibona ukuthi umuntu onemali uyangena ejele aphinda aphume, aye enkantolo aphinda aphume, akhululeke. Kodwa wena yenza okuncane nje, thatha nje i-Ultramel eShoprite, yolala. Yolala. Ngoba isystem ye-corruption dala ikhona, i-exista, ayiqali ngani manje. Ngabo yazi Madlanga, ngiyafisa ngathi ingafika. Ayiqali ngani manje iyenza izinto, kodwa iqale mhlazene abantu ba-abuse ipower. But now Christ was taking the power back to the Father. Bathi kuye simthole aphinga, wathi wakhuluma indaba eyodwa, ongenasono phakathi kwenu. Baziqala bathi, hey Nkosi yami, sigcwele, ungibona nginje nami bengiphinga, kodwa kulethwe lo lapha, angizange ngatholwa mina ngiphinga, kodwa ngamanage ukubaleka ebusuku, ngoba ngiyayibona lento yamaFarasi ukuthi bayathanda ukugijima ebusuku. Ngibona ngoNikodima ofika kuJesu ebusuku, John chapter 2, lithi iBhayibheli siyakubona ukuthi wena ungumfundisi obuya kuNkulunkulu, ngoba angeke uzenze zonke lezi zinto ungabuyi kusimakade. Kodwa into engihlupha ngoNicodemus, wafika ebusuku. Abantu ababemba umthetho bayathanda ukuzenza izinto ebusuku, bavele emini ngathi bahle, bafike bagandelele wena, unyafuleke, ube demoralized, uphela amandla, kanti ebusuku. Hallelujah. But Jesus was taking the power back to say, onganasono akalibambi litshe. Manje into engihlulayo bangcwele ukuthi uJesu yena ngoqobo lwakhe akanaso isono. Isono asimazi. Wambethiswa isono emnqamlezweni. From the day he was born until death, he did not know sin. UJesu bekanelungelo lokuthatha itshe aphose ngokuqala, kodwa wabamba ekutheni ukuthi ngeke ngimphonse. Akamphonsi ngoba esaba ukuthi nginesono, uthi ngiyavimba ngoba uthando lami aluvumi ukuthi umuntu afe angahlangananga nami. That is the difference with Jesus. And if the gospel you are carrying is not of the same mind, you are not of the kingdom, bangcwele. You are not of the kingdom. But the gospel we are preaching exercises love even in situations that does not allow. That does not allow. You are going to forgive because that is something that is cooked. It is proved inside of you because you are related with Christ. You are related with Christ. And ngibona abantu babanyamalala, bayasabalala, bayanyamalala. Elithi iBhayibheli lami ubuza lo wesifazane, bapha abantu bakahlulela. Ngoba ucheke kulula ukwahlulela umuntu uma isimo singakabhekananga nawe. Kodwa uJesu ubeka istatement esenzani, esimbeka to a parallel ekutheni ukuthi hayi, ningamphanisha yena manifuna, akunankinga, kodwa asihloleni bangcwele, asihloleni, asihloleni. Can I talk this by faith? House of faith, uNkulunkulu uyanithembisa ukuthi abantu uzonilandela bona abakholwa nguye, hayi abazoza kini, abazokhonza uJesu Kristu ngeqiniso ngomoya. Kodwa asihloleni bangcwele. Ithi ngaphambi kokuba siphosa amatshe, sihloleni bangcwele. Let every man look upon himself, abheke ukuthi ngabe ngifanelekile ukuliphonsa itshe lokukholwa na, namkha ngilibambe. Ah, let us check ourselves. The world is waiting for us. The world is waiting for the message of love. The world is waiting for Jesus who saves. But let us check ourselves. Let every man check his garment. Lithi iBhayibheli lami sebasukile, uthi khamba ungabusona. Akathi khamba ungabusona, uthi izono zakho ngizixolele. Now that statement alone, mzalwane wami, fanele ukuthi ugade lelo limi lelo. Akukho mpristi nomkhulu onamalungelo okulikhuluma. Ama-Israyeli, uma ukhuluma nabo ukuthi negama lika Yahweh, uma ungalikhuluma kahle kahle kumele ujeziswe, ngoba belibalwa njengegama elikhethekile negama elihloniphekayo. Now ukusho ukuthi izono zakho zixolela, akukhulumi wena, kumele ukhulume uNkulunkulu. Now uJesu manje uyaphaphamisa ke manje ukuthi awuhlangananga nomprofeti namkha urabi ojwayelekile, uhlangane naNkulunkulu. Izono zakho ngizixolele. Ngamagama, ekufikeni kuJesu Kristu izono ziyaxolelwa. Ya, akakhulumi into ngokomlomo kuphela, kodwa wayenza, bathi izono zakho ngizixolele. Thani, izono zami zixolele. Ngoba nguJesu kuphela, nguJesu kuphela, nguJesu kuphela, ngiyasiphinda futhi, nguJesu kuphela onamandla wokuxolela isono. NguJesu kuphela bangcwele, nguJesu kuphela. Akekho omunye onamandla wokusixolela izono zakho, akekho omunye onamandla wokususa la okwalimala khona ngaphandle kaJesu. Akekho omunye futhi onelungelo lokususa isono sakho encwadini zokufa ngaphandle kaJesu. Kodwa nguJesu kuphela onamandla okuthini izono zakho zixolelwe. Wakhuluma lamazwi kanti udedela a lifeline generation aze ikhulula kumuntu oyophila impilo enethezekile, impilo engasana kuhlupheka ekutheni uNkulunkulu uyangizonda, ngoba ezinye zezinto esizenzayo nasemasontweni ziphushela abantu ekutheni ukuthi uNkulunkulu uyangizonda. But it was Jesus who brought back the love of God to the people, and I pray that we must also imitate him to bring back the love of God to the people, to bring back the love. Now, when Jesus, after doing that, now from verse 12, if you read very carefully, we are finding an interaction that changes ukuthi sezizono zixolele. uJesu ukhuluma into angabuzwanga. uJesu manje uzibeka as a target, uthi, "I am the light of the world. No man who walks and follows me will walk in darkness." Ya, Nkosi yami. Kusho ukuthi ngamagama, noma kungaba sebusuku manje, ngoba ubusika sebufikile, nango 5 sekuba mnyama, kodwa noma kungaba mnyama ngalo 5 loyo, uma ukuJesu, you do not walk in darkness. You do not walk in darkness. Your life is in the light eternal. Uthi, "I am the light of the world." That is John 8 verse 12. Uthi ngingukukhanya kwezwe. Uhamba nami uhamba ekukhanyeni, hayi ebumnyameni. Now ibandla kumele liqonde lokhu ukuthi ukukhanya is that thing that resembles attraction. Uma uhamba nokukhanya, uma ubeke itorch eduze kwakho namkha ilight, usheshe ubonakale nomuntu osebumnyameni. If kuba ne load shedding la, ama Apollo la acime wonke, ngayikhanyisa itorch yami, kuyabonakala lula nomuntu ofuna ukungidubula ebusuku. I'm very easy to be shot because I've got the light. Now I've got a problem when I was reading this verse. Ukuthi ngamagama usenza sibonakale, sibe lula, sibe ma easy target nasesitheni sakho. Ngaphenduleka. Leso sitha esikubonayo, izihuhlulelo ngizithethe and all the armaments. Ngikubuyisela kwincwadi ka Psalms 23. The Lord is my shepherd. I shall not want. And he will make me to lie by green pastures. He prepares the table before my enemies. Now, leko kuyangiletha ukuthi kutheni uma ngisekukhanyeni, isithe asikho nawe etafuleni. Isitha siyalibona itafula landlalwa phambi kwakho, kuhlezi wena etafuleni, kodwa isitha sisebumnyameni, siyalibona itafula. Livumele izitha zakho zibone itafula lipreparwa, and vumela neprocess yokuthi ukusondela etafuleni kusondela umuntu onjani. Ngoba lithi iBhayibheli lami, uJesu makakhuluma noMose uthi uma unyathela kulo mhlaba, le ndawo zakuyo ingcwele, khumula amabhatata akho, awusondeli kwitafula lakhe amabhatata usawambethe. Ngekhe. Amabhatata akukhuluma ngezenzo zakho nokuphela nebehavior yakho engavumelani, econtrary to the word of God. So ukusondela etafuleni lakhe usondela wazi ukuthi uvume nephimbo likutshela ukuthi khumula amabhatata, khumula amabhatata. Bazalwane, you need to know, if you have to see breakthrough, a breakthrough comes in so many levels. I have said this and I've made an example. UNkulunkulu is not because he's failing to be Jehovah Jireh on your life, when at the moment currently he is Jehovah uNkulunkulu obonelelayo, no, Jehovah ophilisayo, Rafa. Ufuna umzalwane engqondo yakhe kwazi ukuhluzeka ukuthi uma uNkulunkulu mina angibonelela, uba mungakho angamboneleli, akusho ukuthi ngingcono. Ngikwi-phase ekutheni uNkulunkulu mina uyangibonelela, umama wakho uyamuphilisa. Ekutheni ukuthi mina akangiphilisa, hayi ukuthi akakhoni. Ngikwi-phase yokuthi ngi-appreciate ukuthi uNkulunkulu uyangibonelela, ukuthi noma umgomane ungangiphatha, awumhluli umgomane, kodwa uNkulunkulu akavumi ukuthi umgomane ungihlasele nengubo enginganayo yokuyimbatha. Kodwa kumama wakho afike ukuthi ngoba umama wakho ngenzeka angayisweli ingubo, ake ngifike kuye ngimphilise. It is about appreciation, ukumvuma uNkulunkulu esimeni ongena kiso, uthi noma uphuma ungamfanisi ukuthi umakhelwane umenzele lokhu kodwa mina ungenze, mhlawumbe angithandazi kahle. Cha, uthandaza kahle. Appreciation, appreciate uNkulunkulu wakho kuleyo season okiyo, ngoba mina ngingaba sebusika kanti you are in summer. We are not all in one season at the same time. Now he is saying, "I am the light, and when I am the light, I will walk in kuthi indawo engikiyo always is illuminating, yakhanya, ayina nespace sobumnyama, akuna nesithunzi sobumnyama." Ngamagama, ukuze lokukhanya kukubenefite, mawungabi nezinto zobumnyama nawe. He's saying this because he knows ukuthi bayamthanda uma baphilisa manje, kodwa kunemfihlakalo abangayazi ukuthi ufuna abantu bokukhanya bakhambe naye. Awukhambi naye usebumnyameni, ukhamba naye uyavumela ube sekukhanyeni. Akuhambeki uma usebumnyameni, uzokhubeka endleleni, uzowa nesonto uzolishintsha kayi-7 enyakeni, kanti iproblem akusiyisonto, usebumnyameni. Kwenye isizini uNkulunkulu alethe intshumayelo engathi iyahlaba, inameva, kanti akusiyisizini ukuthi ubaleke ke manje, isizini ukuthi uyi-embrace ukuthi vele izinto zezwe ziyalahlwa. Once you fail to realize God when he comes to you in all his size and his glory, if you fail to do that, you are removing yourself from the light. Akunamuntu uNkulunkulu khamsusa ekukhanyeni, siyazisusa thina. Akekho umuntu owakhamba noNkulunkulu wahluleka. Umuntu ohluleka ukuhamba noNkulunkulu ngoba he cannot comprehend the light. I cannot comprehend the light, ngoba kuyabiza ukuthi ube nokukhanya, ngoba kubiza ukuthi nasesikolweni ukukhanya kwakho kubonakala, nasemsebenzini kubonakala, nasekhaya la uhlala khona ukukhanya kubonakala. Awuhambi naye lula ngoba ufuna, ngoba kwenzeka izinto ngokwentando yakho. Uhamba naye ngoba uNkulunkulu uyambona ukuthi endleleni angikhambisa kiyo yindlela eqondile, yindlela efuna nguye. Ake ngivume, let me yield and submit to his will. Ngeke ngidlule ke, bangcwele, sengifuna ukuvala. Uma cesha ukusho lokhu, phakathi kwabo kuvuka izinkulumo, phakathi kwabo kuvuka imibuzo ukuthi kahle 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 wena ungubani uma uzositshela ngokuthi ungukukhanya. Now he's answering, he says, "Aningazi ngoba nobaba wami animazi, kodwa konke engikufakazayo kuyiqiniso." Bathi kuye, ngoba sometimes uyabona uma ufika eqinisweni lokuthi umuntu umbethe ngeqiniso, i-defense yomuntu ukhomba ukuthi ungumuntu, uyoqale azijustify, athi lento ikhulumayo ayisiyo, ngoba awukwazi ukuzifakazela wena, kumele ufakazele ngabanye. Number 2, they are saying to him, Lento yakho ukuze iphase ngokomthetho, ithi umthetho mangcwele. Ngoba bayawuthanda abantu umthetho. Siyaphinda futhi endabeni yomthetho. Umthetho wasetshenziswa ekugandeleleni umuntu. Kanti lithi iBhayibheli, the letter kills but the spirit gives life. Umthetho uyabulala kodwa umoya uyaphilisa. Now Jesus is also ngabomu wenza i-conversation phakathi kwabo nabo. Uthi noma mina ngizifakazela kodwa ubufakazi bami biqiniso ngoba ayikho into engayisho ngoba I am unable to lie. Again they don't understand him ngoba oqondeni lokho ukuthi uma ekhuluma akakhulumi angumuntu, ngoba ube bekakhuluma angumuntu lesahlahla akasiqalekisa bengeke sibune. Lawo manzi ahamba phezu kwawo bengeke avume ukuthi ahambe phezu kwawo asondele emkhumbini azazi kuPetro woza, ngoba ukhuluma anguNkulunkulu, indodana kaNkulunkulu, ukhuluma iqiniso kuphela. He is unable to lie. He is unable to say things that are against the truth ngoba imvelo yakhe, iDNA yakhe ithi khuluma iqiniso noma uye ekufeni. Now azange kumvimbe ukuthi akhulume iqiniso, bamplanela, bamplotela kuze kufike la bamletha khona kuPilato, aze bamjezise ukuthi wena uzenza ongcono kunathi, athi lokho nikushoyo, ngoba azange azidefenda, azijustify, ngoba iqiniso lakhe belithi ima noma ufa, ima, ima. Futhi lokho abakwenzayo bekuyihlelo, it was the program, the life assignment ebemsondeza kwicebo likaSimakade, ngoba uthi up until indodana yomuntu isuke phambi kwenu ngeke nazi, ngeke nazi. Uthi aningazi ngoba noba nimazi, nikhuluma nangobufakazi bami, ngoba ubufakazi bami lithi akusinge beqiniso ngoba ngiyazisho mina. But Jesus, what I love, he never said to them, "I am God," but he said to them, "Nginguye lo elimlindile. I am Christ the Messiah. Ngiyinkosi yenu yokuphila nokulunga. Angizange igolide, angizange ukufuna igolide nesilive." Oh, bathi kuye, mamnisi, ngoba thina la siphethe nguKesari and umthetho wabaRoma uthi kumele sinike sabele uKesari okuthize, senza njani ke manje? Uthi uNkulunkulu aphendula nabo kibo, uthi kibo, "Ngicela uKesari nimnike okungokwakhe, ninike uNkulunkulu okungokwakhe." Wayethi igolide lisesikhwameni sakho ngesakaKesari ngoba sinobuso bakaKesari, mnike uKesari okungokwakhe, kodwa lokho okungapha ngekwakaNkulunkulu. Wathi nika uNkulunkulu okungokwakhe. Sifike emabandleni, sifike kuNkulunkulu ngendlela e-wrong uma singacabanga ukuthi uNkulunkulu siyakhona ukumimpressa njengoba sikimpressa abantu, ngoba uNkulunkulu isudu yami ayimthusa, imthandabuzi, angamthengela nomunye edlula yami. Yena ingcebo ngeyakhe, ngoba ukukhomba ukuthi ingcebo ngeyakhe uthi izitrada ngezegolide. Hayi, izitrada ngezegolide vele sothusa abanengi uma singathi siyakholwa sifike le sikhulume iprosperity kuphela kodwa singakhulumi a soul life changing experience. Nika uKesari okungokwakhe, nika uNkulunkulu okungokwakhe. Uma ukwazi ukumnika uNkulunkulu okungokwakhe, uyakwazi ukumlinda endaweni efanele, uyakwazi ukumlinda ekutheni buya Nkosi. You are saying this statement, "Maranatha, buya Nkosi, shesha ubuye Nkosi." Ibandla elingakwazi ukuthi buya Nkosi kungoba liyazibona nalokuthi ngathi sesisukile nasekukhanyeni. Umzalwane personally cannot speak to say, "You can even come now, Lord," because once ngasuke ekukhanyeni usazela uyakhuluma. He's preparing me to go back to the light, and I'm extending this invitation: come back to God, come to your Savior. Come to the lover of your soul, Christ Jesus, the man who died for you. There is no one else waiting for you out there, but Jesus the Lord is waiting for you. Ngimbona avule izandla zakhe, ngimbona a welcoming athi iza mntwanami, buya mntwanami, buya, buyele ekhaya. Ngoba ungulohlobo loNkulunkulu ongabalisi. Uma ngehla la uthi nina nibheka ngendlela yamehlo wenyama, mina ngibheki njalo, ngoba lina niyabalisa futhi nahlule, mina ngahluleli. Bathi kuye, "Wena ucabanga ukuthi ungubani? Who are you?" Uthi ngeke nazi ngoba mina vele angibuyi lapha phansi, nina ningaba phansi. You are coming from down areas, you are coming from the lowest of low. Athi mina ngibuya phezulu, ngibuya kongungaphezulu konke, ngingubuya kulo owadala izulu nomhlaba. That is why ukukhuluma kwami kungaphezulu kokwenu. Nkosi yami, ukhuluma nje uyaqonda ukuthi laba ngabantwana bakhe, ukhuluma nabo njengomzali. Uthi kodwa angisho ukuthi niyofela ezonweni zenu kuphelele lapho. Ongavuma ukuthi nginguye, izono zakhe ziyaxolelwa. Ngoba ngithanda ukuthi ngisho le, ngiyibeke bangcwele, ukuthi abamlindile ngalabo izono zabo zixolelwe, abamlindile ngalabo abaziyo ukuthi samvuma ukuthi nguye. Upastor G oshumayelayo angashumayeli nje angamlindanga ukuthi uyaxolela izono, athi ahlabelela ahlabelazi ukuthi izono uyaxolela, athi anikela ngemali yakhe azi izono uyaxolela, amlinde ethembeni lokuthi uyabuya owangixolela izono. Manda khasai, uyabuya lo omthandayo, uyabuya lo engimlindile. Lithi iBhayibheli lami, uJesu uNkulunkulu esimshumayeleyo nguloyo uNkulunkulu owamphakamisa wamgqoba ukuthi ngaye abaningi baphile, abaningi baphuluswe, abaningi bafike ekulazini iqiniso. Lithi iBhayibheli munye umlamuleli phakathi kwabantu noNkulunkulu, ngumuntu uJesu Kristu. Munye. There is only one mediator between God and man. It is Christ Jesus. And this is possible if we can just go close to Jesus. Simeni ngeenyawo, sengicela ukuthandaza. Munye. Munye. Munye simlindile. Munye uyinkosi yethu. Munye oyithemba labakholwayo lokulunga. It is the man Christ Jesus. How God highly anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit, that with his power he might heal many. I am here to declare your healing is here. God has anointed Jesus for you. Ukuphila kwakho kukhona, uJesu wamqoba, wamgcobela wena. How God highly anointed Jesus that many may be freed from the oppression of the devil. UJesu loyo engimshumayelayo, uNkulunkulu amlethile ukuthi akhulule emandleni kaSathane nezikimu zakhe. Namhlanje emini yelanga ngicela ukuthandaza nomuntu inhliziyo yakhe evumayo ukuthi nguJesu loyo oyithemba lami lokulunga, nguJesu loyo enguye engisondela kuye, nguJesu loyo obuyayo olanda impilo yami. Vala amehlo, ngiyathandaza. Manda kasai hila makhathakasa, moya wencwele ulungile namhlanje emini yelanga, ulungile, unguNkulunkulu omuhle, unguNkulunkulu othandekayo, unguNkulunkulu babona amandla onke onganasilinganiso. Siyasondela phambi kobuso bakho, ngiphakamisa izandla Nkosi, elithi izwi lakho ezinganalaka nokuphikisana ngiziphakamisela kuwe, wena themba labakholwayo, wena unguKristu obuyayo, wena unguKristu umnikazi oyinhloko yebandla. Sisondela phambi kobuso bakho nje, sime la endaweni yaseMhluzi ngaseCromville. uNkulunkulu amandla onke, siyakwethemba, unguNkulunkulu omuhle. Nansi impilo zethu, siyazisondela phambi kobuso bakho uNkulunkulu namandla. Namhlanje siyavuma ukuthi uyinkosi nomsindisi, siyavuma emkhawuleni wonke nasebukhathini, sisho lesi kuyisimemezelo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi yethu, umsindisi osihlengile, ozayo nobuyayo. Babona amandla wonke, impilo zethu Nkosi sizinikela kuwena namhlanje, siyaphinda futhi siyazinikela ukuthi uNkulunkulu namandla wonke, okwethu konke Nkosi makubalwe ekukhanyeni, sikulandele. Namanje uNkulunkulu namandla wonke ngiyathandaza, namanje uNkulunkulu namandla wonke ngiyacela, nayi inhliziyo uNkulunkulu namandla wonke efuna wena, nayi inhliziyo Nkosi uJesu Kristu ezinikelayo kuwe, wena Jesu ophilisayo, wena Jesu owanqoba ukufa, wena Jesu onamandla, wena Jesu oyindodana kaNkulunkulu, wena Jesu ongulizwi. Nayi inhliziyo ifuna wena, ithi thobisa Nkosi inhliziyo ephukile, ithi thobisa Nkosi ulaka kukimi, lithi thobisa Nkosi ukungaxoleli. Nayi inhliziyo Nkosi uJesu Kristu ekhalayo, engathi babona amandla onke iziqalekiso noma zikhona emndenini, wena ngwewedwa onamandla ukuzichapulula. Nayi inhliziyo uNkulunkulu namandla wonke iyakuvuma ukuthi inkosi uJesu busa empilweni yami. Ngiyathandaza ngegama lika Jesu Kristu, inkosi enamandla, vela ngenkazimulo yakho phezu kwale nhliziyo nalaphezu kwale mpilo ekufunayo. Vela ngamandla Nkosi, chaphulula wonke amaketanga akhona uNkulunkulu namandla wonke avimbile, chaphulula konke ubumnyama obufikayo Nkosi uJesu. Ngiyamkhulula emandleni wobumnyama umntwana wakho ngegama likaJesu, ngiyawukhulula umndeni ngegama likaJesu Kristu inkosi umsindisi. Babona amandla wonke, ngiyakuphakamisa, ngiyakuvuma Nkosi uJesu ukuthi ubuse empilweni zethu manje, ze ubuye ulanda ibandla lakho, in Jesus' mighty name, amen.